Socela sitshele nokuthi ubani umfowethu kade ekhuluma. Oh. Angibingelele abazalwane bonke kusukela kwabancane kuya kubaba abadala egameni likaJesu. Amen. Ngixolela kakhulu ngiye ngithanda ukuba omncane nje. Njalo umfowethu lo undodana kababa uStekeni lo kade ekhuluma abangamazi. Sinaye ke lapha ke lasikhona uNkulunkulu lasibeke khona siphethe umsebenzi wenkosi. Njengoba nibona ngihleli phandle lapha ngilinde yena besuka eGreytown lapha kunenkonzo ebikhona. Sibonga uNkulunkulu umgcinileke wathola kalahlekanga njengathi yena sesibuye emathuthukwini phansi. Sibonga kakhulu ukuba khona la. Useshile umfowethu. Mina noma ngangishongo nje anginankinga. Ngiyangikhala ukuthi uma ngithola ekugcineni ngithola umvuzo ezulwini. Siyambonga uNkulunkulu ubaba Hadebe, uNkulunkulu sibeke lapha endaweni yezimvoti. Senza umsebenzi wenkosi. Simisele ukuthi sithembeke kuNkulunkulu hayi kubantu. Sithembeke kuNkulunkulu, ivangeli singalibulali. Siphila esikhathini esinzima, ivangeli lifile ibulawe izinceko. Kumthandazo wami ukuthi inkosi ungisize endleleni ngingaphambanisi izwi lenkosi. Ilokho enhliziyweni yami futhi ngimfisela nonke sibonge bafowethu. Siyaqala ukubonana nabanye la kodwa kuseyilona. Hawu ungashintsha wena nje kodwa kuyilona. Ngokufuna izidingo zakho uzokushintsha ngokufuna izidingo zakho kodwa kuseyilona. Simi kulokho uNkulunkulu asinika kona seyinsizwa. Sifisa ukuhlala khona ke singasuki. Ungathi uma ngibona etown ukuthi ngawuyena lo. Ngenxa usengenizwe. Bazalwane lithi izwi lenkosi singalingisi leli zwi kuqula isimo sengqondo bazalwane kuKristu. Kuba lifike ivangeli sekunetayile ebandleni. uNkulunkulu asize sihambe eqinisweni. Inkosi inibusise. Amen. Ihlathe.